Siyacela ukuthi manje inkinga sesibhekene nayo sengibhekene nayo mina. Abafana abancane basihlukumeza emgwaqweni bavele befuna ukubamba bekuqabula impandla. Nathi la ekhaya sisebenza yekho osebenzayo kanti futhi le mpandla yakhe idinga amafutha ukuthi ihlezi igcotshwe. Into esengigugisa kakhulu manje ile ukufika la. Le ndawo ngisanda kufika angaqedi ngisho 2 weeks khona kodwa seyiqalile inwele ziyahamba. Yabo nje la seyiqalile ziyahamba. Manje abonelele namalungu omndeni ngoba nathi njengomndeni siyathinteka mangabe kunomuntu nje onempandla emndenini ugcina nawe usuthwala kanzima ngoba kuye kwaduma lento ukuthi kuthiwa impandla le kuthiwa kunegolide kubona. Ngingakazalwa ngaphuma nasesizweni inwele nje kuthiwa iyonto evele engangenayo. Ukukhula kwami ke kwayila iqala ke ihluma kodwa zayihluma emaceleni kuphela. Njoba namanje niyibona nje ukuthi ihluma emaceleni kuphela. Kule ndawo nje ayifuni ngisho ukuvela. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami uThando Isibongo ngwakamseleku. Namhlanje ke la endaweni yaseMahlathuze ngaphansi kweNgengelezi district uMasipala. La umphakathi wale ndawo unenkinga enkulu yokulahlekelwa izinwele. Wonke amalungu omphakathi nje kusukela eminyakeni u15 kuya phezulu ziyaqala inwele ziyabalahlekela and lento sebesola ukuthi khona abantu okuyibona abantshontsha inwele ebusuku abanye basola amagundane. Enye ke challenge enkulu asebebhekene nayo sekukhona abantu abahebezebisa amahebezo ukuthi impandla inegolide ngaphakathi. Manje bonke abantu bakule ndawo sebephilela ekusabeni besabela impilo zabo ngoba abantu bezimayini kanye namaphara embala ayabahlasela ebusuku efuna leli golide lingaphakathi. Igama lami nginguZebulon wakwaSibisi osephile nempandla eminyaka ebalela ku30 amashumi amathathu. Ngafika kule ndawo ngingenayo impandla. Kodwa manje le ndawo yaseMhlathuze singenze ngabo lokhu isuka kancane inwele. Manje inkinga sesibhekene nayo sengibhekene nayo mina. Abafana abancane basihlukumeza emgwaqweni bavele befuna ukubamba bekuqabula impandla. Bathathu nje abantu esingibaziyo sebefile bebulawa iqatshula impandla. Manje uhulumeni sicela ukuthi kezame ukusilekelela njengabantu abanezimpandla. Sanibonani, igama lami nguFisokuhle Sibisi. uZebulon umalume wami lo kade ekhuluma unenkinga enkulu. Njoba nakhona la emphakathini kukanjena nje nathi la ekhaya sisebenza yekho osebenzayo kanti futhi le mpandla yakhe idinga amafutha ukuthi ihlezi igcotshwe ngoba akekho osebenzayo kasikwazi ukuthi simthengele lokho ngakho sidinga usizo laleyo nto leyo. Sanibona emakhaya, igama lami nguNtuthu kaMnyendi. Iminyaka yami iwu46. La nginodaba engiliphethe lona eningangiphethi kahle. Sesifo sempandla. Impandla ke mina yangiqala kina 12. Yaqala kancane la kwangathi inwele ngiyavuka eksena isekho. Kwaqhubeka, kwalebe kuqhubeka. Ngabona ukuthi angeke sokonakele manje. Ngathi ngiyazama uapply la uthole inwele kuyabiza and nemali incane. Into engiyicelayo la kuhulumeni, ngicela sisize bandla. Asinike noma imali yempandla. Ngoba inkinga ziyabiza izinto zakhona. Uyacabanga ihefuthi yaphela kudala angisakwazi nanokuyithola. Yabo nje kwemanje sengize ngasizwa uboost loan and kulula khona ukuboleka imali. Ukwazi ukungena ku website yakhona uapply loan banginike ubone ngoba singene ebank and uwona kuphela ongisizile and lento yempandla and isingiphatha kabi ngoba manje abantu sebesibamba inkunzi kalulu vela athi umuntu oza la uzokuqabula impandla. Ingawo nje uhulumeni siyacela asizamele ama bodyguard ngoba manje abasasibambi ngisho inkunzi la ngembese sebesibamba ngokuthi nje ngizokuqabula impandla. Umuntu sevele ezekhamisile wena buka kanje athi ngizokuqabula wena impandla. Siyacela bandla uhulumeni usibhekelele thina sinempandla. Sanibonani, igama uSimphiwe kaMpungose. Umfana omncane nje una 30 years kodwa ke into engiphatha kabuhlungile ukuthi solongimuvelela sengazi ukuthi ngimdala kanti ngisemncane. Khona ke umumbi kuyakubuka kangathi umdala kanye nomzimba kanti ilento okudla amagwinya nje namafried. Into esengigugisa kakhulu manje ile ukufika la. Le ndawo ngisanda kufika angaqedi ngisho 2 weeks khona kodwa seyiqalile inwele ziyahamba. Yabo nje la seyiqalile ziyahamba.
Manje angiyazi lento ukuthi ngizothi yini ngoba baningi abantu abala ngibabonile abashawa yisona lesifo sempandla. Manje ngibuka lento ukuthi anganoma kungenziwa kanjani mhlawumbe ikhansela lingenelele likhiphe imithi yamagundane ngoba ngiyacabanga ukuthi magundane lawa adla lezi iy'nwele zethu. Akukwazi ukuthi ngavele kuhambe iy'nwele nje usalunje ekhanda. Hhayi igundane kusho ukuthi kusuke liyitshela lona lo mushini wokugunda utshani bese liyitshentha utshani lolu. Lo okhulumayo uNkululeko kaJali. Ngizalelwe khona le Mhlathuze. Le Mhlathuze-ke njoba sonke siwumphakathi nalenkinga le esibhekene nayo ukulahlekelwa zinwele. Angiyiqali manje lento le. Kuthiwa ngisho ngisemncane ngingakazalwa ngaphumi nasesiswini. Iy'nwele nje kuthiwa iyonto evele engangenayo. Ukukhula kwami-ke kwayila iqala-ke ihluma. Kodwa zayihluma emaceleni kuphela. Njoba namanje niyibona nje ukuthi ihluma emaceleni kuphela. Kule ndawo nje ayifuni ngisho ukuvela. Njoba nibona nje kunje. Iyona nkinga esibhekene nayo-ke le kule ndawo le. Angazi noma lapho kuyiphathe emandla ukuthi ukhona nongangenelela kulo daba lolu ukuthi mhlambe kube khona kwenzayo mhlambe ngoba usizo lona hayi siyalidinga impela. Siyalidinga. Igama lami nguCim Junior. Isibongo ngowaka Cim Zam Qim Kam Rim Rim Cam Ka Dliqa Qa. Oh Nkosi yami. Awume wena manje ngifuna ukusho kimi. Oh qala nokuvela ku TV sanibonani emakhaya. Mavusana mfowethu. Igama lami nguqiqishi xa umfowethu-ke lo kade suka la Samawele ukuthi-ke ngiyazi abantu bathusa ukuthi asifani uhluke noma kodwa Samawele sobabili. Sidabuka-ke le eKalahari sifike la eMhlathuze eminyakeni eyisithupha eyadlula. Ngase ngiqala-ke ngiba nenkinga ngokweminyaka neminyaka-ke engama-30. Ngiqale-ke ukuba nale nkinga ngo-2022. Bafo kusekhona abantu baka-TV la ume. Awu. Lo muntu ngiyaxolisa. Lento yempandla cha isiyinkinga impela. Besithi siyacela impela ku-government ukuthi abonelele ukuthi mhlambe isiphi isibonelelo mhlambe angababonelela ngaso. Athi-ke mase ebabonelela abonelele namalungu omndeni ngoba nathi njengomndeni siyathinteka. Mangabe kunomuntu nje onempandla emndenini ugcina nawe usuthwala kanzima ngoba le nkinga-ke ingiqale ngo-2022 sewuyophela. Yila khona-ke ngaqala ngaba nezimpawu zokulahlekelwa iy'nwele. Njalo uma ngivuka ekuseni ngibona ukuthi iy'nwele ngathi zinako ukushoda. Engize ngathatha-ke nanesinqumo sokuthi hayi mhlawumbe uma ngilala ngibeke indwangu emhlophe ngibone ukuthi zikhona iy'nwele ezisalayo emqamelweni lutho azisali ndawo. Ngayeka ngisho ukukama kodwa zabe ziphela izinwele. Ake kugcine sekuyishashalazi-ke kanje sekucwebezela bengibiza umpandlana kuye kwaduma lento ukuthi kuthiwa impandla le kuthiwa kunegolide kubona. Bonke-ke abantu beyimayini-ke manje bafika la befuna ukuzomba la ekhaya bemva kuyena umfowethu bese sihlale silwa lezo zimpi sengalwa ngaze ngaphunyelwa yizinyo nje ngizama ukusave umfowethu. Akugcini lapho sinenkinga government yangampela ngoba abanye bathi isolar system. Kufika abantu la mekuhamba ugesi bathi bafuna ukuzocharge kubafu ngoba beyitshela ukuthi unenqwaba kagesi la ekhaya. Kodwa-ke besicela nje ukuthi uhulumeni ake angenelele. U-government akasinakile kakhulu sabantu bathi seMhlathuze ngale nkinga esibhekene nayo ngoba maningi amadoda abhekene nale nsizwa nale nkinga. Sekuze nje ngikhuluma nje kufe abantu abathathu. Amadoda amathathu umtshali nje lo walapha phesheya ngasensimbini kuzoba umzobe umakhelwane wami lo naye akasekho ngale nkinga. Lento isinikeza inkinga ngempela siyacela government ukuthi awungenelele kodwa masungenelela uthi ukuxaxa ko-350 ingabi o-350 mhlawumbe noma ngaba o-5,000 kanjalo nje futhi mhlawumbe phela mina ngoba ngizobe nginganayo mhlawumbe no-3,000 ngawamukela ubafo mhlawumbe bese kuba u-5,000 oqondene naye bese kuba lo umsizi wempandla.
Mina-ke uma ngingafakanga mhlawumbe ikepisi noma isigqoko ngiyaye ngibe nenkinga ngoba ukuhlaba kwemvula iyayizwele ngisho engqondweni, ngizwa nje imvula isho engqondweni. So ugovernment besicela ukuthi bandla akangenelele nje nathi sike mhlawumbe sihole okuyiqolo ngoba siyakholela ukuthenini lokhu kwale mpandla lolu hlobo impela kuyisici. Kuyadinga ukuthi kuholelwe nabantu baka-SASSA, sicela mhlawumbe kube khona igxathu abalithathayo ekuthenini nathi sibhaliswe ngoba phela siyabona nanka nabantu abaphila ngaphansi kwelesbianism bona bayakwazi ukuholeleka kodwa thina asikwazi ukuthola lutho. Ngani? Ngoba phela lokhu kuyisici. Siyacela ukuthi ugovernment akangenelele nje kulokho kakhulu. Siyabonga kakhulu. Usuke wena. Ngoba lento yempandla iyinkinga. Uyabona masimvukile makuthiwa kushisa ilanga. Hayi asilala ikhawuvela vuko ulaka. Ngiyacabanga ukuthi kuthi njengoba ilanga lisuke lishaya direct la ebuchopheni busuke sebila ke bephethuza njengempethu bese kube ngazuthi ikhanda lakhe lithathi kahle. Ubani njalo kufanele anake leyo nto? Imini sekufanele nginakekele ubafa. Siyanicela ke government ukuthi ake nisize nilekelele. Yazi mani logatsheni udayisa ngeenkukhu lo uhlale edlula kanje. Njengoba sisho ke siyacela government ukuthi ungenelele. Angazi noma umsakazi ngakwazi ukukhonza. Ngicela ukukhonzela intombi. Manje abantu bakule ndawo banxusa nje ukuthi ugovernment uma engangeneleya kanye no-Department of Transport angenelele kule nto yabo yempandla kube khona isibonelelo sabantu bempandla. Kuphinde futhi banxusa kakhulu nalaphaya emaphoyiseni ukuthi bavikelwe hlasimpe umuntu nomuntu onempandla abe ne-bodyguard elizohamba naye ngoba basaphephile. Abanye bakhala ngokuqatshula kuthiwa nje kule ndawo bathatha baqatshuliwe kuleli sonto edlule ngeshwa ke baphangalala. Manje baba siyezwa ukuthi sekunamahebezo ukuthi ikhanda lempandla lisuke linegolide. Ngabe hlasimpe wena uma uzosikhulumela nje wena ngqo njengomunye wabantu abanempandla ngabe kuyiqiniso kangakanani ukuthi ikhanda leli liba negolide? Engathi kuyiqiniso impela ngoba nami ngiphuphe ngiyisigwili impela nginalo igolide ekhaya. Oh. Hayi no, ayikho inkinga kuyezwakala baba. Besicela ukuthi uhulumeni nakanjani akangenelele kule ndaba ngoba ibhlungu lento. Ibhlungu indlela esiphatheka ngayo emphakathini. Namanje mina ngikwazi ngisho nje ukuthi mhlambe ngingaphuma ngithi nje mhlambe ngiyazizulela ngingafakanga kephusi ngoba ingane zizongihleka. Abantu kumele bangikhuluma izinto abazithandayo kimi bangibize ngamagama. Siyacela ukuthi manje baba kuyiqiniso kangakanani ukuthi uneminyaka ewu-30 nje kuphela? Mfethu mina ngizalwe ngo-1995 nepasi lami ngakutshengisa libhalwe kanjalo. Hey, manje usunesikhathi esingakanani ufikile kule ndawo? Ngina-2 weeks kuphela. Kodwa iy'nwele seyiqalile ziyahamba. Ziqalile nje ziyahamba. Njengoba nibona ke babukele emakhaya u2 weeks kuphela lo njengoba nje seyingasekho yonke le ndawo nangapha emuva ziyahamba kanti futhi kuthiwa nangapha akusekho lutho ngathi ziqala khona kunywe kuze ekhanda. Okunye ke baba sicela ukubuza ukuthi kuyiqiniso kangakanani ukuthi uma uqatshulwa uyashona? Hawu, iqiniso elikhulu yabo la lenzansi mawushona ngala. Cha buya phela baba ingapha iTV. Uyabo mawushona ngala enzansi. Kunomngani wami lapho umtshali. Hawu, khona kuyimanje nje ngiyogeza ngigqoke ngemlindelweni wakhe. Hayi kulungile siyabonga baba. Siyanxusa kakhulu nathi mbukeli lapha emakhaya ukuthi uma ngabe lukhona usizo noma iphathimandla ezibukisa lo mbukiso ukuthi kube khona usizo mhlawumbe ezingaba nalo ngoba baphinde bacela ama donation ngoba bakhala nangokuthi kuno oil abawugcobayo empandleni makushisa kakhulu ilanga. Abanye bake bakusebenzise njenge sunscreen bona ke bayisebenzisa njengempandla screen ukuthi bavikele ilanga lingangeni kakhulu. Siyacela ke babukele emakhaya ukuthi ni donate ema ikhona indlela ukuthi ni donate siphinde sinxusa kakhulu uDepartment ukuthi angenelele ngoba lesimo salabantu balendawo sibhlungu. Xim Junior sicela ukubuza baba ukuthi ngabe kuyiqiniso kangakanani ukuthi makuduma izulu kufanele nimboza amakhanda ngoba impandla isebenza as a reflector njengesibuko idonsa izulu? Kuyiqiniso impela futhi kuyiqiniso elimsulwe nelingeliphikwe. Mina ngikhuluma ngento engiyazi ngqo. Uyabona nje okokuqala uma ngabe liduma izulu kunento ekumele uyibeke ekhanda nje ubungibona ngihleli ngedukwe nje nalo leli dukwe leli aliphelela likho kahle ngoba uma ngabe kuthiwa izulu elinamandla impela lingangisimbakalisa.
baningi-ke sebehambile, ngiyaxolisa kakhulu, baningi sebehambile. Manje sinenkinga impela baba. Awu, rest in peace kulaba bahambile. Ngabe-ke manje baba, yini enidinga kakhulu ukuthi uhulumeni angenelele kuyona, anganisiza ngani? Uhulumeni angabona ukuthi angasisiza ngani, kodwa siyalidinga uxhaso. Uhulumeni asixhase noma ingamaduku. Phela kuyenzeka mengabe kushisa ijuluka kakhulu imakwabo le, iyadinga ukuthi uhlale uyimfamfathe uvome neduku. Mhlawumbe kungabi iduku elilodwa, kube iduku elilodwa mhlawumbe abemathathu. Okunye kangasisiza ngakho mhlawumbe angasisiza ngokusibonelela ngama-sunscreen, noma basinikeze nje isibonelelo, njengoba ngeke ngachaza ukuthi siyasidinga isibonelelo. Sisebenzisa nawa ama-sunscreen. Lama sunscreen abiza kakhulu. Ningacabanga ukuthi amanzi, nayi ngiyaye ngithi mfa mase ikhona ikhanda bese ngiyagcoba. Ngenzelani na? Ngenzela ukuthi ilanga lingangishisi kakhulu, lingayiqothuli impandla, ngoba nengqondo kube ngathi iyagqabha. Uma ngabe lishisa kakhulu kube ngathi iyagqabha. Engazi ukuthi khona into yabo, angikwazi ukuhlala elangeni isikhathi eside. Namanje oba ngiselangeni nje, ngiyacela impela Nkosi yami mhlawumbe ungizame nangento yokuhlisa ukoma mase siqede. Hayi kulungile baba. Babukele emakhaya, siphinde sicele kakhulu uDepartment wezolimo ukuthi hlasimpe alekelele noma hlasimpe ingomanyolo, icompost. Mhlambe uma bengadla into efana necompost kuvunde ngaphakathi, inwele zingathi ukubuya kancane. Sithi phansi phansi, sithi phansi, sithi phansi ngayimpandla. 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 Babulawa kwabantu bempandla, phansi, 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 phansi. Sithi #phansi ngokubulawa kwabantu bempandla phansi. #phansi ngokubulawa kwabantu bempandla phansi. Make sure ukuthi ke babukele emakhaya niyasilandela kwishow elandelayo. Siyobabheka futhi kwenye indawo la belahlekelwa khona amazinyo bonke abantu bomphakathi. Danke, siyabonga. Thanks for watching, guys. Now uma ngabe uzifunela i-loan ungaya ku-website yaka Boostloan, www.boostloan.co.za. U-apply online, i-process yakhona iyashesha, imali ingena kuwena direct ebank. Danke, siyabonga.